into engijabulela ukuthi inja oyifundisa ukuzingela namhlanje izingela wena ulele enkalweni nje udli inqabu wehlisa ngamazolo izingela wena leyo nja leyo into enyanyisa ngalento umcuno cha Masondo ngizela ukuthi uzongedelela cha Masondo cha Masondo ngizongedelela la angizange uzongedelela cha Masondo ngeke ngiyivumeke leyo cha angizela ukuthi mina uzongedelela mina ngimithisa ngale la ekhaya angimithisa cha angimithisa ngale mina la ekhaya cha angimithisa ngale mina la ekhaya mina ngenza sintu cha hayi ngenza sintu cha wena ngayizondela nje uMasondo isiyinga siyazi wayo endaweni yasemdletsheni akekho umuntu ongamazi uMasondo weyihlabathi uMasondo wama-truck afa njalo ngolesihlanu uMasondo wamaculi abaphumelelayo kodwa bemkhohlwe cha ukuthi ungayisa uMasondo mina izulu ngisathi ngaphe kwakho mina hayi angeke ngivume leyo nto mina manje usubani wena Masondo la ekhaya mana ungasikaki baba abanqele unamabani ngoba nangu umnene wabuthule uyakhuluma ngobuyini wena mina ingoba ngazi kahle uma sikaki hayi sihlekisa abantu la ukhulisa idiqa sihlekisa abantu la ukhulisa ulenzelela idiqa mina ngizokwazi iqiniso lomlando umlando cha munye umlando cha umlando munye umlando cha ukudakela mina Masondo cha ngenza ukudakela no cha mina ngidakela Masondo nikaniwe anazi lutho manje umuntu owe-driver yanqola ebheke esihogweni uMasondo ngoba uMasondo umdala ushwabene nje manje futhi ngabe ukhomba abazukulu egcekeni uMasondo kwamanje uzombona sekhala ngenyawo nje ngoba mdala uMasondo so anginandaba nalichuno balingithuka nje kodwa ngekudala nami vele ngiyafisa ukuthi na ngiyovela emzini wendoda ethile ngikwazi ukuthi ngikhiphe lokho ngikhipha nami ngisondeza umakoti kodwa nje iliyangithuka ngaleyo nto leyo selinamathele kimi nje liyanyanyisa ke vele nje yalazi ichuna ayikho umuntu ongazi uyanyanyisa manje ke ukungaganwa kwaMasondo ebephila nomthandeni usuku nosuku lokho kuyinkohliso embi ngoba akasona isibonelo esihle ngosohlangothi angabukeli kuMasondo uMasondo is not a good role model akayona nhlobo nje role model uMasondo udoti womuntu uthi indoda endala kangaka ingalokhu yehlanyuka nje igunda amakhathi esengathi iya ku matric dance le njaya uMasondo uyanyanyisa nje